Bafowethu, igama lami nguMthalento. Abaningi ngicabanga ukuthi bangazi kule channel le, la sijabula khona njengomaskandi, sicula iy'ngoma zamaciko ahlukahlukene. Njengamanje-ke kukhona engizokwenza la okuhlukile. Ngicela ukuthi uma ungakaze usubscribe, usubscribe lapho phansi bese uhlala nje uthokozela ividiyo yonke iziphele ngoba ngiyakuthembisa ukuthi uzobhema ukholo. Asambeke sijabule ngehlezi sijabula ngakho. Okay ke bafowethu, engizokwenza kahle kahle la kuwukuthi ngifuna ukuthi sihlubudlube ekhasini phakathi kwalamadoda lawa amabili okukhuzani umfoka Mpungose phansi iNkandla eMandaba noMthandeni igcwama elisha phansi eMdletsheni, ngoba lamadoda u2 mangabuzwa kahle athi angamakhosi kaMaskandi u2 and khona ingxushunxushu ekhona lapho okhozini, kuthiwa ngathi omunye ivotelile yabo kwasha cima, kuthiwa hayi banomona laba basho njalo. Kufanele namhlanje sihlubudlube ekhasini ke sithole ukuthi kahle kahle ubani inkosi phakathi kwaMthandeni noKhuzani umfoka Mpungose. Isiginci ngizosibeka eceleni, ngizicula nje ingoma zabo njengoba ningibuka lapha emakhaya. Uma uyizwa ingoma yomuntu ungazi ukuthi hey le ngoma le ngathi angiyizwa kahle, kuzobe kungakhona ukuthi mhlawumbe ukubhimba kwami kuzobe nje kusho lowo muntu esalele emuva kule conversation esiyivulile la kwi-Talent Mwandla Music Production. So njengamanje ke siyaqala ke. So xa silanda amageja, amageja asho kamnandi athi akenqula amageja kuyaliwa babem, oh kuyaliwa babem, ishi zitha zami sengisedlule ngengoma. Tshela mina mina ngisecakwa sengaze ngibulawe yini ingane zami ngizala, zitha zami sengizidlule manje. Akenqula amageja kuyaliwa babem, oh kuyaliwa babem, yeshi zitha zami sengizedlule ngengoma. Tshela mina mina ngisecakwa sengaze ngibulawe yini ingane zami ngizala, zitha zami sengizedlule manje. Mukhumbula kahle ke lelo culo lolo, eyi lasha amavoti abaningi kabi ngoba kade singena nje ku-2021. Ngicabanga ukuthi eyi ngempela ingoma emnandi le ngishayile kaMthandeni. Masibuya futhi sidonse i-song of the year okuyile ngoma le ijele, ingoma kaKhuzani umfoka Mpungose. Le ngoma ke ngithanda ukuba inkinga ngoba iculelwa phansi, so soyishaya soyishaya, ake sishaye ke sizwe. Njobe ngayibopha mina ngangibopha ifindo lomshado, akulona ngoba ngashada ngiyobe ngeke ejele. Ye njobe ngayibopha mina ngangibopha ifindo lomshado, Yabo akulona ijele ngoba ngashada ngiyobe ngeke ejele ma. Lo muntu obebheka la ekhaya usazoqhubeka apheke. Yabo akulona ijele noma ngashada ngiyobe ngeke ejele ma. Yiyo nje leyo, ayikho enye. Sawuthatha unyaka singamabhinca. Siyabonga kakhulu mfowethu Mpungose ukuthi akwazi ukuthi asimele. Ayi, wayishaya le ngoma yakhe. Kodwa-ke ngizofisa ukuthi kujaje nina ababukeli emakhaya ukuthi kahle kahle ubani inkosi kuphathi kwalamadoda. Ngizolanda ingoma enkulu futhi eyasuka esusa umsindo omkhulu, kodwa-ke uMthandeni waze wayichaza kahle ukuthi hhayi, wangaqondile ukubiza inkosi enkulu uNyazi Lwezulu. Wayesho nje ukuthi yena usecishe efane nalo ngenxa yokuthi ngampela ngampela uyalifeyiva uNyazi Lwezulu. Kahle kahle njengoba nje ethi wahlula i-corona ingoba uhamba noNyazi Lwezulu. Okusho ukuthi kahle kahle ngenhliziyo yena uyiNazaretha. Kodwa sesizwe kuthiwa usindisiwe. Yabo, kodwa ngenhliziyo uhamba noNyazi. So le ngoma yakho mayishaya uyishaya kanje. Uyishaya kanje lapha sekuqaleni. Ithini hamba madoda ngikhumbuzane. Ngasekuqaleni uyayishaya, uyishaya, oh uyishaya nje ithi uNyazi Lwezulu yimeze ngonya. Oh mina ngahlula i-corona, ngahlula i-lockdown, ngalokhu ngimile mina ngisendabeni wena. Oh ngahlula i-corona, ngahlula i-lockdown, ngalokhu ngimile ngedwa ngisendabeni wena. UNyazi Lwezulu, uNyazi Lwezulu, yimeze ngonyama nje, yimeze ngonyama. Ye baba, uNyazi Lwezulu, uNyazi Lwezulu, yimeze ngonyama, yimeze ngonyama. UNyazi Lwezulu, yema. Awu madoda, khuphuka igcama elisha lapho. Bese siyabuya futhi silande umfana waseMandabe. Eyi, lapha asho kamnandi khona, esho ethi ngafika le mdletsheni, ngafika le mdletshe, emdletsheni beqoba inyama, ngadla mina, ngadla kwabantu. Ye ngafika le mdletsheni, ngafika le mdletshe, emdletsheni beqoba inyama, ngadla mina, ngadla kwa. Oh ngadla mina, ngadla kwabantu abazalo. Awu ngadla kwabantu abaza, ungadla, ye ngadla kwabantu abazalo. Awu madoda, usho kamnandi nawe uKhuzani mekhuluma kanjalo. Saqhamuka futhi uMthandeni ethi wadubula mawudubula mawudubula kona, uzokudubula umuntu ongaqonde. Dubula mawudubula be akona, uzokudubula umuntu ongaqonde. Bese esho lapha ethi we baba wami uyamesaba yini unduze, ekwela kuye mina ngisaninevaka. Uwekela lami uyamesaba unoqovulana, kwela kimi mina ngisaninevaka. Oh madoda, bese yabuya noKhuzani umfo kaMpungose. Wayimemeza, wayimeme, wayime, wo, wayimemeza, wayimeme, wayimemeza kwashenze, wayimemeza, wayimeme, wayime, wo, wayimeme, wayimemeza kwashenze. Bese yasho-ke bese ithi wakabani lo mfana osukathi nakwina, wakabani lo mfana osukathi. Oh yeah, wakabani lo mfana osukathi nawinza, wakabani lo mfana osukathi. Yenga ukonzo, yenga ukonzo, amakhosi asedlungulu. Oh yeah, ke senza nje, wakabani lo mfana osukathi. Bese ithi, bese ithi ngizoyihalamuza ngoba inde. Bese ithi, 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 ithi no, madoda, naku isikhohlweka manje, kodwa ke ithi Thula thula tunu tunanqo angeke ngikhulume ngizokhuluma nomphathi wakho ngeke thula tunu tunanqo ye mina ngizokhuluma nomphathi wakho. Oh, yicala lomfana likazethu kulinda umkhulu wakambatha avula amasa. Ye icala lengane, icala lomfana kulinda umkhulu wakamthethwa avula amasa. Ye wena mfana logijima emabaleni wemfana awulanda inkomo zobabamkhulu. Awu madoda, hhayi yakhuphuka ziyakhuphuka lezi nsizwa. Ngiyacela-ke ukuthi mbukeni-ke ngizwe ngawe, ngizwe ngawe ngoba uma ngisuka la ngithi mina ngizoyithenga isofa ngiyangegcokame, mina ngizoyithenga isofa ngiyangegcokame, mina ngizoyithenga njengegcokame elisha. Awu madoda, eyi alezi nsizwa ziyakhuphuka madoda. Ake sizwe ngani-ke ukuthi umbono wenu uzothini kulolu daba lalezi nsizwa eshaya ingoma kangaka ethe ifika ngampela emva kwaMgqumeni benoMtshengiseni zafike zashaya ingoma zawukhuphula umculo kamaskandi zawubeka ebalazweni nina besilo. Iyashikila inkunzi emnyama neshoba layo, iyashikila inkunzi emnyama yacela inkunzi, iyashikila